Oh. Ngiyababingelela abazalwane egameni lika Jesu. Amen. Umfeli wethu owafa wavuka wenyuka wayezulwini. Amen. Waphinda futhi wabuya wazohlala nebandla lakhe emhlabeni. Amen. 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 Siphila kuleso sikhathi elithi izwi lenkosi sisekuphileni okuphakade okunganakho ukuphela. Amen. Amen. So namhlanje bazalwane sizoxoxa enhlizweni yami kube nalokhu ukuthi ake sibuyele emuva siqale kwi-foundation yakho konke sizohamba ngakho siye phambili. Ngoba kunakho lokhu ukuthi abantu bezwe indaba esile phezulu engasezwakala. Ake sinike ithuba singajahe ndawo siyixoxe nje kahle. Ukuze wonke umuntu asizwe ukuthi sithini ngalokhu kuphila esikukho. Ukuphila esikukho bazalwane akusikhona ukuphila ongakuthola noma kuphi. Jesus. Uthi umntwana kaNkulunkulu okadela phambili ukuphila lokhu okutholakala endodaneni okutholakala kuJesu. Bese kuthi lowo sekutholile lokho kuphila abe isidalwa esisha. Amen. Uze wafika la ethi khona uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esinjani esisha. Waseqhubeka ethi konke okunjani okudala kunjani khona udlulile. Now uma lelizwi silifunda ngoba phela fanele niqonde ukuthi into nento esiyikhulumayo ithini manje kithi. Lo lento ethi uma umuntu ekuKristu lencwadi lapha ya u2 Corinthians or Corinthians chapter 5 verse 17. Akaqabule nje ofundayo afunde ukuze sihambe kahle umuntu angayibuzi ukuthi ukuphi ke lo. Amen. KwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Uma umuntu ekuKristu abashumayeli ivangeli lenkosi uJesu bashumayelela ukuthi abantu bakholwe yile ndaba abayethulayo. Uma sebekholwa yiyo bese beba kuKristu. Uma umuntu esela kuKristu kuthiwa yini ke manje? Sesidalwa esisha. Sekufanele lo muntu lona ke manje afundiswe, uma mcela usho njalo, afundiswe ulwazi lokuba la kuKristu. Ngoba lo muntu mayese kuKristu engakwazi ukuthi ukuba kuKristu kusho ukuthini, uzophila kanzima, uzophila ekhuleka imkhuleko ongasiyona. Ngenxa yokuthi akazanga noma akaziswanga ukuthi
la akhona manje kuba kuKristu uphilwa kanjani, uphilwa ngani, uphilwa ngobani. Amen. Amen. So ke bese iqhubeka ithi okudala kwenze njani? Ngizobuza umuntu oyedwa nje la engimbonayo ngathi unake kakhulu kubhudasi ukuthi uma kuthiwa okudala kudlulile usho yini le ndala edlulile? Sorry, khuluma kakhulu njengomuntu osekuKristu. Niyezwa abazalwane uthi okudala okudlulile yini? Izono. Ukuthathe lento wakubuyisa kuye kulesi sikhathi. Wathi okudala bekade ngiphila kukho, bekade ngiphila kuphi? Ezonweni. Laba babebhala bebhalela abazalwane abaphila nabo babethini mabethi okudala kudlulile? Bani ongaphendula lo mbuzo? Yes. Sorry? Yebo, babethini mabethi sekudlulile? Babethini mabethi akusekho? Okay? Yini le ingasekho? Okudala sekudlulile uma abantu sebekuphi? SebekuKristu. Yini lesidlulile? Lalelani khona nizozwa la. Into eyayisidlulile kwakuwumzimba omdala. Bani ongasho ukuthi yini umzimba omdala? Kwakuwumthetho. Babephila kukhona the old covenant or covenant. Kufanele kuvele a new covenant. Umzimba omusha okuthiwa wona uvela kuphi? Ezulwini. Uvela ngokwamukela ubani? uKristu. Ube kubani wena? Ube kuKristu. Uphume emzimbeni omdala wedlulele emzimbeni onjani? Omusha. Okudala ke sekunjani? Sekudlulile. Uma umuntu ekuphi khona? Uma ekuKristu. Niyakuzwa lokho? Amen. Umzimba omdala kwakuyini? Wayibuza uMansele lapha emuva. Uthi ngabe yini ke le khulunywa lapha? Uyayizwa Mansele? Yayizwa? Engenhlanhla. Now ngifuna ukuintroduce lokhu ke bazalwane. Ukuthi siswami njaluzela. Niyabona iBhayibheli malikhuluma ngomzimba. Ukuthi umzimba. Uphi umzimba walomuntu? Niyabona umzimba wakhe? Yebo. Hayi mina ngithanda ukubona umzimba wakhe, ngibona yena. Niyabona umzimba? Yiwona. So kulo mzimba ukhona into endala. Lo mzimba uma iBhayibheli likhuluma ngomzimba likhuluma ngento ababe kuyo uNkulunkulu ayibathathe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wafika emhlabeni awudalile okuthiwa umhlaba unama millions of years. Umhlaba millions of years. Now wafika uNkulunkulu wathatha umuntu emhlabeni. Wasethi sonke lesi sizwe ebesikade sinawe ngithatha sona kuphela. Ngifuna ukwakha uhlobo lwabantu abangabantu bami. Niyazwa bazalwane? Uma uNkulunkulu akha uhlobo olungabantu bakhe,
ukubiza lokho ngokuthi umhlaba wakhe-ke manje awukopoloke emhlabeni omkhulu wakho umhlaba omunye wabantu abazomukela umzimba wakhe bangene kuwo. Yingakho-ke kuthiwa uma sefika uKristu siphume emzimbeni othile. Hayi izono azisiwona umzimba, kodwa uNkulunkulu uthe umhlaba esewendlalile wawusekela wawumisa phezu kwazo zonke izinto, wathi wena mhlaba umi phakade awusobe wanyakaza. Akukho lutho emhlabeni, ukhande nje umhlaba kuphela. Wase emhlabeni wase edala abantu uNkulunkulu. Sakufihlelwa-ke lokho uNkulunkulu ngesikhathi edala abantu. Sazovezelwa uma esedala umhlaba emhlabeni efaka abantu bakhe kuphi khona emhlabeni. Amen. Ngoba uma futhi edoba kulomhlaba kulomzimba ufanele futhi abakhiphe ngokukholwa ngokumenezelwa kwevangeli, bakholwe yilo, baphume kulomhlaba bazangena emhlabeni omusha onguJesu. Okuthiwa uma umuntu ekuKristu kuyisidalwa esinjani? Esisha. Nisenami? Amen. Aniphethe inzululwane. Yes. Athi ungaphila. Yezwa. Amen. Ucabanga ukuthi sengiqedile noma ngingaqedi? Ngenxa yale ndaba ukuthi iyasinda. Ngizoyenza ibe mfishane. Amen. Yezwa. Amen. Now, uNkulunkulu wenze umhlaba womisa wawusekela, wamilisa utshani, wamilisa yonke into, wadala zonke izinto zabakhona kuwo. Wasethi okay, umhlaba ku-right manje. Wasezodala uwo lo mhlaba lo. Wasezodala umuntu. Umuntu athi uNkulunkulu umnikeze ukuphila kwakhe. Uma emnikeza ukuphila kwakhe, wasekwazi ukungena kumhlaba kaNkulunkulu. Ngoba kulo mhlaba kaNkulunkulu ungenwa ngokuthi umuntu ezenjani aphile. Uma esephila lo muntu usehamba ke manje uphakathi kulo mzimba okuthiwa i-covenant kaNkulunkulu. uNkulunkulu uvumelane nabantu ukuthi nina ngizonifaka nodwa la. Angifuni ukuyenza ijule kakhulu, kodwa ngithemba ukuthi niyayizwa kule level le yokuthi uNkulunkulu usedalile abantu, wababeka, wabanikeza ukuphila kwakhe. Ingakho uma umuntu ephuma kulokhu kuphila kwenza njani? Uyafa. Wasuka the land of God, uyafa, ungaphandle kokuphila. Ake sibuke uAdam. uAdam uNkulunkulu wathi uNkulunkulu esemdalile wasemenza njani? Emnikeza ukuphila kwakhe. uAdam waseyaphila uAdam, waba umhlobo kaNkulunkulu, waba nobudlelwane, the relationship nobani? noNkulunkulu. uAdam waxoxa nobani? noNkulunkulu. Kodwa kuthe uAdam uma uNkulunkulu emnikeza izwi, uAdam akangalihlonipha, wadisobey, waba disobedient, walahlekelwa i-disobedience.
ngamanye amazwi akangalikholwa izwi likaNkulunkulu, akangaleza izwi likaNkulunkulu. Kanti izwi likaNkulunkulu linokuphila kaNkulunkulu. Yes. Lokhu kuphila uNkulunkulu akufaka kubani? U-Adamu. Waba nokuphila u-Adamu. Manje uma esedisobheya izwi likaNkulunkulu elungukuphila kwakhe, kwanqamuka ukuphila. Uma ukhipha inhlazi emanzini, uyaqhubeka ukuphila. Iyabhakuza nje lapha izama i-oxygen, ayisekho oxygen. Wenza njalo u-Adamu. Wamenza njani uNkulunkulu u-Adamu ephakathi ensimini yakhe with the land of the living? Wamlahla, wamkhatha kuye, and was thrown away. Uma eselahliwe, ulahlwa ezweni lokuphila, usefakwe ezweni labafileyo. Okay? Uma esefakwe ezweni labafileyo, kwasekuthiwa nabo bonke abantu kulo mhlaba lokade siwakha, kulo mhlaba kaNkulunkulu benze njani abantu? Bafile. Ngoba ubaba wabo u-Adamu usefile, nabo sebenze njani? Sebefile. Bafa kanjalo abantu. Kuzweke lokhu ukuthi uma sithi uma umuntu ekuKristu uyini? Uyisidalwa esisha. Ma umuntu ekuphi? EkuKristu. Uyisidalwa esinjani? Esisha. Kuyangenwa kuKristu. Kungenwa ngani? Ngokuzwa izwi lokholwa. Ukholo ulamukele, ulikholo enhlizweni yakho. Bese wenza njani? Ulivuma ngomlomo. Bese uba sekuphileni okunjani? Okusha. Okay. UsukuKristu. Konke lokhu bokade ukukho uphila kuloya mzimba omdala, kuthiwa ke bedlula. Umzimba omdala yini ke manje? Yini umzimba omdala? Konke okudala kudlulile. Yini ledlulayo? Umzimba. Onjani? Omdala. Yini umzimba omdala lo? Umthetho ababephila kuwo, hayi thina. Thina sasingekho kulo mzimba. Asifunde nje impela ukunaka ukuthi sithe abantu abanganaki abephethwe yini? Impehlo. Okay. Babayele uma behamba. Thina kasinake manje ngoba sifundiswa nokunaka. Okay? Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, lokho kudala bekade fakwe kukho kuloya mhlaba akhandelwa wona uNkulunkulu, sekunjani? Sekudlulile, sekuchithekile lo mhlaba. Eke sizwe ngalomhlaba kumaHebheru 8 verse 18. KumaHebheru 8 verse 18. Kuthiwa wawususeduze kangakanani kulaba bazalwane ukuthi lo mhlaba uphele. KumaHebheru chapter 8 verse 13. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekukudala kuseduze nokunyamalala. Uyezwa ngalesi sikhathi, lesi sikhathi kwakusele nje iminyaka ethize ukuba lesi sivumelwano esidala siphele. Kuthiwa uphinde ufunde kahle, kukhona ophethe King James, lungisa lapho King James. Amen. Verse 13. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekukudala kuseduze nokunyamalala. Phinda futhi.
Ngokusho lokho ukuthi esisha. Ngokusho ini bazalwane? Ukuthi esisha. Ngokusho lokho nje ukuthi esisha. Uma uthi le ngubo yami intsha, usho ukuthini? Usho ukuthi ikhona ezinye ingubo zakhe enjani? Ey'ndala. Okay. Ngokusho lokho ukuthi lesi esisha, kusho ukuthi esidala sinjani? Sigugile. Okugugile sekuseduze kwani? Okunyamalala. Kuphele. Bheka manje uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esinjani? Esisha. Uma esidalwa esisha kusho ukuthi okudala kwenze njani? Kudlulile. Ngoba bheka manje sekuvele okunjani? Okusha. Okudala sekunjani? Sekudlulile. Yini edlulile? Umzimba omdala. Yini umzimba omdala? I-old covenant. Yini old covenant? Umhlaba wabantu abathile ebebefakwe kuwo. Usugugile lo mhlaba. Sekunomhlaba onjani? Omusha. Yayizwa lo ndaba? Yes. Lokhu ukufunda ngeke ukuthola endawo ngaphandle kwala. Noma ungaya kuliphi isonto. Ukuthola endawo. Noma umuntu angaze ayibize ukuthi u-Archbishop. Noma engayibiza ngokuthi yini enkulu kakhulu. Bathanda ukuba abapostoli kulezi insuku nabaprofeti. Noma engayibiza ngane khona. Yezwa bazalwane. Le ndaba ingeyabantu abakulendlu. Lendlu lena angisho leli garage bazalwane. Ngisho lendlu le abantu bonke abakhuluma kanje ngami. Ungamthola phesheya, umthole eThekwini, umthole eRichards Bay, umthole eMpumalanga, umthole eGoli. Bonke abakhuluma kanje bakhuluma le ndaba esiyikhulumayo. Yezwa bazalwane. Amen. Amen. Asambe King James. Hebrews 8, verse 13. Yeah. In that he said, a new covenant he had made the first old. Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away. Ngalesa sikhathi kuthiwa lokho osekubhudluka osekubonile about to decay. It was about to vanish away. Kwakuseduze kokunyamalala. That was becoming obsolete. Sekuphelelwa ngamandla. Ngoba sekuvele okunjani? Okusha. Hayi iyathandeka into enje. So silapho ke bazalwane. Ngiyafisa ukuthi ngi-introduce kini izivumelwano ezike zaba khona. Nginibalela nje lokhu okufishane. Ngenzela ukuthi sithi mase singena kuze izivumelwano siyibona ukuthi onayi le selinaso isithombe esiphelele. Thina ke manje bazalwane sisesivumelwaneni esisha. Isivumelwano sanini saphakade. Isivumelwano esingezinjani esingedluli. Isivumelwano esimi. Esimi kangakanani? Kuze kube phakade. Okay. Ngamanye amazwi lento enikuyo bazalwane ayinaso isikhathi ephela ngaso. Ibizwa kuthiwa is a timeless. Into enganasikhathi injani is timeless.
ile nto kuthiwa Yes. eternity, everlasting, imiphakade. Uma usungene khona kuthiwa now usuyisidalwa esisha in Christ. Usungene esivumelwaneni sanini saphakade nobani noKristu Jesu. Mhlawumbe sengiphetha ngale ndaba ngiyayisila manje. Asiye kuMaroma chapter 5 verse 19. 5 verse 19. Amen. Kwaba seRoma chapter 5 verse 19. Ngokuba njengalokho ngokungalaleli kwamuntu munye abaningi benziwa izoni. Lalela ke. Kuthiwa ngokungalaleli verse 19. Romans chapter 5 verse 19. Ngokungalaleli komuntu munye abaningi benziwani? Izoni. They were made sinners. Not that they will be sinners. There and there they were made sinners. Yezwa. Amen. Obani ababenziwa izoni? Awuzwa ke. Njengoba isibongo sakho phecelezi. Moholo. Umuholo uthi ilaba besivumelwane sinjani? Esidala. Ngoba bona bakhishwa emhlabeni omkhulu benzela umhlaba wabo. Kwasekuthi lo ngenxa yabona kwalo basebenza njani? Bona bonke basebenza njani? They were made sinners. Yezwa bazalwane. Amen. Manje uma sikhuluma thina simele ukuthi sikunakeke manje ukuthi sikhuluma kuphi. Singayihlanganisi yonke indaba ngoba all along nje bazalwane ukuzalwa kwethu sonke sizalwe kanjalo sithi umhlaba wonke wenza njani? Wangena esonweni. Kodwa yiqiniso ukuthi umhlaba wonke ngoba lokhu ukuthi umhlaba wonke kusho lo yamhlaba wonke owenza umhlaba emhlabeni. Hayi the outside world. Hey bakithi. Umhlaba emhlabeni. Umhlaba emhlabeni wenziwa ukuba wona wonke umhlaba emhlabeni. Okay. Now ile ndaba iyafana nale ndaba elapha ya kuMateyu 24 verse 14. Awugijima uyifunde. Matthew 24 verse 14. Yeah. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke. Lalela. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa kuphi? Ezweni lonke. Now, izwe lonke yini? Angitshela ukuthi umhlaba, the whole world. But akukhulunywa the whole world. Ukhulunywa the whole world of the people of the world. Hayi man, hayi. The covenant people. The land people. The people of the land. Now, ngicela ngiyifakazele leyo ndaba, ngicela ningifundele isiGreek. Niye the Half Bible. Nganipha lelo Bible, elenu kuphela. Amanye amasonto awanalo. Okay. Funda isiGreek. Hey, bafundele labo mama isiGreek. Ngiyakutshela. Neentombi zakhona mayixekisa amadolo. Zingalinamatheli kulabo mama zosala zingazilutho. Chapter 14.
Funda. Okay. Ngicela ungiphindela lokho sifunda kuMatthew. Matthew 24, verse 14. Okay. Matthew 24. Matthew 24, verse 14. Yeah. Basangena kwi-Greek bazalwane, hey, kuyangena ukushabalala impela. Umoya wami uthi yebo, yebo, yebo Nkosi ya. Umoya wami uthi yebo, yebo Nkosi ya. Ngiyayikhala ke nami. Yeah. Yazi-ke ngizuyibambile usuke yipractice ney'ngane zakho lapha ekhaya. Yazi. Yeah. Funda. Matthew 24, 14. Yeah. Ngifundele iphejana. IsiGreek. Funda ngesiGreek. And they will be proclaimed this gospel of the kingdom in all the earth. In all this gospel of the kingdom, it shall be proclaimed in all the earth. Funda ke igama lesiGreek ke elithi all the earth. Oikumene. Oikumene. This all the earth is oikumene. Selemuva is oikumene. What is oikumene? Funda ke lapho ukuthi yini lo oikumene? Is the inhabited earth. Inhabitwe abantu be-covenant. Bekuphi khona? Besezweni labezizwe, the barbarian land. Basemhlabeni wabezizwe. Abekho ezweni labo. Kuthiwa ke la kukhona khona bonke abaJuda, angithi abaJuda bahlakazeka bavana umhlaba wabezizwe. Kuthiwa ke umhlaba wonke ke abahambe abapostoli beyoshumayela ivangeli kuwo wonke umhlaba. Yini wonke umhlaba? I-oikumene. Yini oikumene? Is the land that is inhabited by the Jews in the land of the Gentiles. Ngamanye amazwi umhlaba okopolutiwe wenziwa umhlaba wabathile. Manje abaJuda sebebalekele kuwo wonke umhlaba. Ngamanye amazwi abantu bomhlaba, abantu beland babalekele emhlabeni. Niyazi bazalwane? The people of the land, angithi mase besemhlabeni bafile. Bona baphila kuphi khona? Kwi-land. Their land is called the land of the living. Uma sebephumile kwi-land sebesekufeni. Kuthiwa kabashumayele ivangeli kukho konke noma kuwo wonke umhlaba. Yini umhlaba? Yindawo yabezizwe. La kukhona khona abezizwe kufiwe. Abantu bakaNkulunkulu sebesendaweni yabantu abafile nabo bafa. Kuthiwa ke hambani nishumayele ivangeli lombuso endaweni zonke zomhlaba la kukhona khona uIsrayeli. The oikumene. Akusiyo the whole globe, but is the place where Israel atshaleke khona.
akalandwe ku-Israyeli abuye kulowo mhlaba. Iyafana-ke le ndaba naleya ndaba leya. Okuthiwa bonke abantu emhlabeni bafa ngokufa kabani? Kuka-Adamu. Ngamanye amazwi, that kufa is referring to the people of the land. Ngoba basuswa kwiland yokuphila ensimini e-Eden, baphoswa emhlabeni wabezizwe la kufiwa khona bafa bonke. Angazi manje mayingacacile le ndaba. Niyayizwa kodwa bazalwane? Tando? Yabona mase udipeni. Le lecturer ngiyayibona uprofessor Mile lapha yayibuye idipeni lena. Okay. Asambeni ke bazalwane siqedele leya ndaba bese siyithathile. Kuthiwa bonke uAdam bezanjani behlandele lokho. Bonke uAdam bezanjani? Bafa. They were made sinners. Bafa. Mawumuntu eseyisoni ufile lo muntu lo. Ufile lo muntu lo. Okay. Asizeke verse qedela verse 19. Qedela verse 19. Sibuyele kuRoma. Kuroma ya. Roma 5 verse 19. Ngokuba njengalokho ngokungalaleli kwamuntu munye abaningi benziwa izoni. Kanjalo ngokulalela kwamuntu munye abaningi bayakwenziwa abalungileyo. Ngokulalela kanjalo ngokulalela kwamuntu munye abaningi bezwa yini? Izoni. Ngokulalela benziwa ukulunga. Okay, phinda ufunde futhi. Ngokuba njengalokho ngokungalaleli kwamuntu munye abaningi benziwa izoni. Yeah. Kanjalo ngokulalela kwamuntu munye abaningi bayakwenziwa abalungileyo. Abaningi ngokulalela kwamuntu ubani lo muntu munye walalelayo? Uwe uJesu. Ngokulalela kwamuntu munye abaningi bezwa benziwa. Yeah. Benziwa. Bayokwenziwa. Lento ukuthi bayokwenziwa kungafani nalabo ukuthi bayenziwa bona baba izoni. Ngapha abenziwa babe abalungileyo. Ngoba kungenwa ngani? Ngokuthi umuntu ezwe kumenyezelwa ngobani? NgoJesu. Akholwe enhlizweni yakhe. Avume ngomlomo. Amreceive uJesu. Bese enziwa ini olungileyo. Kodwa abenziwanga abalungileyo. Kuthiwa bonke abayokholwa bayokwenziwa ngaleso sikhathi. So ngamanye amazwi i-continuation le it will continue forever. Abenziwa nje kuphele kodwa bayokwenziwa njalo make bakholwa bayenziwa babe njani abalungileyo. Ngobani? NgoJesu. Yingakho kuthiwa uma umuntu ekuKristu uJesu uyini? Uyisidalwa esisha. Konke okudala kwenze njani? Yini le edlulayo? Umzomdala. The old body. The body of their body. Owawukho. Ngicabanga ukuthi ke bazalwane siyizwe kahle le ndaba le. It's just an introduction. Asikaqali ngandulela la siyakhona. Ukuthi sibe nesithombe esiphelele. Ukuthi singobani la endlini. Yebo lo. Singobani la endlini. Nokuthathayo nje mayikuthatha ethi awuyongihlabelelela. Akuzwe nje ukuthi hey lengane lena ngathi ayisi umuntu yabo. Olunye uhlobo lempangele le yayizukhala kwayo. Yazi impangele.
ngomfundisi mamqanutini. Okay, asambeni ke bazalwane siyofunda lama notes. Ngicela ukuthi ngingathi uma sengiqhubeka next week ngizobe ngiqhubeka ngani ngezivumelwano eziwu7. Thina njengamanje sifunde isivumelwano number 6, sathinta no number 7. Zonke lezi ezinye asiyithintile ngoba senzela ukubona ukuthi nakuba zingasithinti kangako, senzela ukubona iBhayibheli siliqonde ngomqondo ophelele, ngoba kuyinkinga ukuqonda ingcenyana, ukuqonda ivesanyana, kufanele sibe nomqondo wonke ophelele ukuthi masikhuluma ngalokho esikhuluma ngakho sikususelaphi khona, ukuze ungathi uthi kanti usushenyile. Yabona nje lento kade siqale siyiyo sithi lokhu ngokudala kudlulile, besiqale sithi okudala yini edlulile, isono. uNkulunkulu kulomhlaba esikuwo bazalwane, isono siqedwa amandla, asisenawo amandla. Ukufa kuqedwa amandla. Mangikhuluma ngokufa siyokuxoxa ngelinye ilanga, sikhuluma nje ngokufa ukuthi yini ukufa, ngoba abantu unele ukuthi ukhuluma ngokufa bathi ngani izolo yade sibuye emngcwabeni umngoje bengasho njalo, emngcwaba kade sisemngcwabeni izolo, nabaningi kade bengcwaba. Manje uma uthi ukufa kuqediwe, kuqedwe kanjani besafa abantu? Asikhulumi ngalokho kufa. iBhayibheli uma likhuluma ngokufa, niyakhumbula uAdam ukuthi wafa kodwa waphila 900 years esefile. Sikhuluma ngalokho kufa, ukufa kokususwa kuNkulunkulu. Yini enye futhi ephelelwe isikhathi? Isono, ukufa, umthetho. Umthetho iwona omangalela abazalwane. USathane akakwazi njengamanje, ningizwe kahle bazalwane. Ukhona kwenye indawo la ngithe khona uSathane sewaphonswa kuphi? Emgodini onganamkhawuko. Asisenawo uSathane njengamanje. Niyezwa bazalwane? Amen. Uthi omunye njengoba mina kade ngilingwa nje izolo, uJakobe uke wachacisa lokho, wathi umuntu ulingwa ahuhwe ngezakhe ini inkanuko. Yes. So ke angifuni kungena kuleyo, kodwa inama levels akhona, ngoba uSathane walaba ya omunye uSathane wethu omunye. Abantu bazi ukuthi uSathane indoda eyodwa nje emnyama eneyimpondo. Cha, uSathane akusiyinto eyodwa. Isitha uSathane. Uma kuthiwa uSathane kubalwa izinto eziningi eziwuSathane. Leli gama lithi Sathane lisho into noma umuntu omelana nawe endleleni yakho yokukholwa. uSathane lo. Njengoba sikhona nje la, uma ngaqhamuka umuntu asiphikise athi hey valani lento le, akho Jesu lakho, uSathane lo. Niyakhumbula uJesu ethi uPeter ethi uJesu kukhona ozonginikela angikhaphele. Wathi uPeter angeke ngikhona mina, ngizobe ngilindile impela la. Uthi uJesu suka phambi kwami bani? Sathane. Sathane uyambona ukuthi akusiyele ndoda eniyaziyo enkulu emnyama eniphupha nasebusuku nithi hey uSathane befikile la. Cha, uSathane ungamadoda amaningi amelana nento yakho yokukholwa. Sathane lo. Usekhona uSathane? Awalaba ya akasenze njani? Akasekho. Kodwa owenu walesi sikhathi sokumelana nokukholwa kwakho akasekho? Ukhona. Akusiyona indoda esebenza ebusuku ngobumnyama, isebenza nasemini nje, nalaphakathi kwethu nje
angaphenduka lona abe usathane kuwe. So usathane ungambheki ukuthi isilwane esithile, cha. Usathane abantu ophila nabo abangaba yisitha sevangeli lakho. Usathane kodwa angeni lapho sazoyixoxa leka sathane iyeke nje kanjalo. So bengenzela nje ukuthi niqonde ukuthi kuneyindaba zenu okufanele siyixoxe ezenu ukuze niqonde kahle ningakhuleki i-overtime nithi nilwa nosathane nize nifaste nenze yonke into nithi nilwa usathane kada ezanjani anqotshwa wanqotshwa ubani usathane uJesu uthi uJesu isitha senu size sibe phansi kweinyawo zakabani phansi kweinyawo zethu noma zakhe za okay uma siphansi kweinyawo zakhe sesinjani sesingotshiwe usedeka itafula phambi kwezitha ngoba seyizinjani seyinqotshiwe amandla kaJesu amandla egazi kaJesu anqoba yonke into. Yiyo ke le ndaba ekhuluma Mtsele ethi thina simele ukwazi ngoba bonke abantu abangazi banqotshwa nje ngenxa yokungazi kwabo. Wonke nje umuntu obanjwe into embambile egijima imfaka lapha uhwa yinto ela kuye. Wena uma ungahle uthi uqonde kahle uJesu ephelele kuwe usuyisidalwa esisha in Christ ayikho into engakubamba ngoba kusile la engqondweni yakho. Ngeke nje ntando uphume manje uthi ngisawufuna umjolo lapha ya. Uyayibona lona? uJesu okuye wena uzokubuza ukuthi uyaphi ukuye uhlale nje. Yezwa Amen. Akubesaphumeka uma usukubani usukuKristu Jesu. Amen. Yingakho simema bazalwane nani bantu benkosi eningakamukeli ukuphila esikhuluma ngakho ukuthi simemela kulokhu kuphila ukuze ukuthi uma usukufumene ungaphindi ufune okunye ukuphila ngoba ukuphila kusendodaneni. Amen. Oh, Jesus.